Singomakhanya sesithathe isinqumo sokuthi khumu kulento yokuthukana nani. Asisathuki umuntu manje. Akekho nje. Inhlamba nje sihlukene nayo for good. Awusobuye uphinde ngikhipha nelilodwa izwe libabayo ngomlomo wami. Inhlamba nje awusobuye uphinde ungizwe ngithuka. Zingane zakwethu seningaba kwethu nonke nina ngomakhanya. Phinde nje ngithuka inhlamba ngicela nalabo abebe enjoy inhlamba bangixolele nje. Phinde ngithuka inhlamba. Ekseni ngenze ivideo la ngathuka amakwelekwele. Bekuyivideo yokugcina ngci. Kodwa ngixolisi kuwo wonke umuntu esengake ngamthuka, angixolisi nje sidalo. Kuwo wonke umuntu ebengisamthukile angixolisi. Lezo nhlamba enganithuka ngazo zigcineni lapho ngakunina. Ya. Angisezothuka muntu, ayisekho futhi enye inhlamba engizoyi-add kulese enganithuka ngayo. Salani senibamba lezo nje ziphelile manje inhlamba. Nami ngisenazi inhlamba. Ngikhathele ukunithuka sengiyekile nje. Ya, sengiyekile phela sengusomabhizinisi manje na. Sekumele kushintshe nendlela engiyiphatha ngayo nako social media la ngigeze yonke into ngigeze namavideo lawo enhlamba kusamele ngiwaseshe wonke nje ngiwadelete wonke ekwelami ipage ayosala ke emapage enu ngoba benihlezi ningidownloada njalo ningidownloada anginandaba ke naloko ngekho epage lami. Kodwa nje ngifuna ukuniklina nje nonke nje nisuke kimi. Ngeke ngisayithuka nje inhlamba. Angibongeke ithuba. Sanibona noyingane zakwethu angibelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lami igama ngimfeza uNtuthu Khumalo bathila sibona ama-comment ngizophinde ngicela ngana kwethu ukuthi mangabe usebusho likhasi wenze kufanele uyasubscribe. Ngaza ukuthi angizukwanda kakhulu kodwa ngiyathemba uzwele lapha neclip kaMax Makhanya echaza kabanzi ukuthi bangomakhanya sebaphumela phana ke baphela kwezenhlamba lapha kwezokudalapha kwezokuthukana ke kodwa futhi ke akaxolisi kona wonke umuntu eseke wathwelwa inhlamba kuMax kodwa ke wonke ama-pages akhe uzenza sure ukuthi uyaclearisha amavideo akhe anenhlamba phakathi ke lapha ke kodwa kwaba wa-download bafaka ama-page nabo akanankinga okwabo lokho ngana kwethu mhlawumbe ngazi ukuthini kwakubhola mhlawumbe yakhona ukuthi uMax usephumile enhlambeni lapha nofocus kwezamabhizinisi akho kanje beziphushela i-content nje eyosuku ngana kwethu ukuthina kwakukuphawula lapho phela uMax uyinhlamba nje kwayena kodwa sazi umuntu ekuthiwa kalahla kuthina kwakukuphawula hlala comment section ke ngizulu uthini olwakho uvo ngalolu daba ngila spawn kumanje na kodwa ke ngiyabuya nevideo elandelako kwivideo elandelako nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.